sikhona njalo. Good day to Imarisbek Power Podcast. Lana sinomkhulu Khambule ozosichazela kangcono mayelana nepeace tourism that namhlanje besiphuma kuyona that was addressed by uMayor uThebula at one of the peace monuments. Ichaza ukuthini lokho mkhulu? Yini i-peace monument? I-peace monument ila kusuke kukhunjulwa khona kwenziwa khona ukuthi makube khona ukuthula kade kusuka odlameni, and then bese kuba khona izakhiwo ezakhiwayo ezenza ukuthi abantu ngaso sonke isikhathi bakhumbule ukuthi bavela kusamele ukuthi benze izinto enjalo bagcine ukuthula. Hayi ngiyezwa manje mkhulu obani behamba phambili mayelana nokwakha ukuthula kuleso simo leso. Ngingomunye wabo ababehamba phambili ekwakheni ukuthula, ngangikwenza ngingedwa nje, ngiphinde futhi ngikwenze sibambisene as i-collective. Ngaphela kubalulekile ukuthi izinto siyi-collective, kodwa-ke nje ngasho ukuthi ngomunye wabo. Hayi siyabonga ngoba nakho nathi namhlanje siyi-generation entsha ukuthi sihleli ngokuthula kona, akusayisekho izimpi lezi ezazikhona ngalezi ayikhathi leziyana. Esesizwa ngendaba nje ukuthi hayi cha, hayi nani ibambe ngolayeni nenzela thina ukuthi sikwazi ukuphila ngale ndlela esiphila ngayo namhlanje. Manje mase kwenzeke lokho-ke senihambe phambili, kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi kuze kube khona lokho ukuthula lokho? Uqala komuphi unyaka ukuya komuphi unyaka? Kahle ngathi udlame lona lulodwa luqalela Imbali ngo-1984. Yeah. So kwaqhubeka one way up until 1995. Kuqedwe yikhukhula kahle. Ngesikhathi seyikhukhula kaDisemba 1995 siqale ukubona ukuthula okuphelele phakathi kwethu ne-IFP ngomhla ka-26 December 1995. La ekade ngesikhathi kube khona ikhukhula basuka abantu ngaku-ANC bahamba bolekelela abantu be-IFP ngoba ibona abakade bexakekile. Kwase kuba khona ukuthula kuphindanga kwakhona ukulimaza. Hayi siyabonga, isandla saNkulunkulu safika salekelela. Isogeza igazi. Hayi ngibonge kakhulu ngesikhathi sakho baba uKhambule. Nathi sibonge siwumphakathi waseMbali, sibonge siwumphakathi waseMsunduzi nase-KZN ne-South Africa as a whole, ngoba ngaphandle kwezandla zenu ngaba nomqondo wenu nobuchule benu ngaba asikwazanga ukuthi sibe nale kusasa lesikulona namhlanje. Siyabonga kakhulu, sazoqhubeka.